Angithathele lithuba nginibingelele bazalwane egameni elihle, igama elinamandla, igama elithandekayo, igama elikhethekile, igama eliphilisayo nelisindisayo, igama likaJesu. Amen. God is good and all the time. Pulled together. Arambe pulled together. Inkosi yethu iseza. Maranatha, inkosi yethu iseza. Okhuluma nani futhi namhlanje uye umfundisi uManyile. Ngiphinde ngibonge leli thuba engiphinde ngaliphiwa kuleli izwe elihle likhethekile, izwe laseSwatini. Mfundisi uMamba, Personal Ministries Director wale conference. Ngizothi mfundisi wami, ngiyabonga kakhulu ngokungenza ingxenye ekhethekile emsebenzini kaNkulunkulu. Uyazi ke ukuthi ke once ngezwe igama elithi va ngeli angilali, ngivuka ngiyithathe. Ivangeli liyaphilisa, lisipha amandla, ivangeli liyasikhanyisela, ivangeli liyasilekelela ezikhathini zokugcina, izikhathi ezibuthakathaka laba abantu bengazi ukuthi kumele benze njani. Lisipha izimpendulo, lisipha induduzo nemfudumalo. Leli vangeli yebo ilona esithola ukuphephela kulona. uNkulunkulu kaqhubeke njalo ekhuluma nathi izinsuku zonke ngabantwana bakhe ababusise nathi sikhona emakhayeni ethu, emisebenzini. Mhlawumbe abanye ke bengaphathekile kahle emphefumulweni, enyameni, ezibhedlela. Lapho lifika khona leli izwi lami engathi lengafikela, liletha ukuphila, liletha usindiso, liletha ukukhanya, liletha amandla, liletha yebo ithemba, yebo liletha nenkululeko nezibusiso ezizogcwala emakhayeni ethu nakubantwana bethu nasemndenini ethu nasemabandleni ethu, size siswela even indawo yokuzibeka. Bazalwane, sisezwini lethu namhlanje elingacishe lithande ukuthi likhetheke ngenxa yokuthi ngisafisa ukuthi ke sithi nje ukukhumbuzana ngezinto ezibalekile kulezi izikhathi esiphila kuzona. Ngizocela ukungiphe nje indlebe ungilalisise mhlawumbe kukhona okubili okuthathu ozokushiya ukucabanga, ozokufunda futhi okuzokubusisa nenokuthi kukukhuthaze kulesi sikhathi esikusona. Iqiniso ukuthi siphile ezikhathini ezithanda ukungaqondakala ukuthi ziyapi. Ngishilo ngathi yebo Nkosi yami, ingenxa phela ukuthi izwi likulobile embhalweni ukuthi zizofika lezo izikhathi. Akumele ke thina abantwana bakaIsrayeli, abantwana besiprofeto, abantwana bebandla likhethiwe, yebo insali iyogcina ensaleni. Akumele ke sitatazele okwethu nje singani zikaJesu ophilayo. Kumele uma sekunjena amakhandlela ethu aqale ahlolisiswe ukuthi akhanya into efanele yini, ngoba baningi Nkosi bawaphetha amakhandlela, bayakhanyisa, baningi bayakusho abakushoyo, baningi yebo bazoletha izimpendulo zezikhathi zokugcina. Kodwa ke athi uJesu mekhuluma lento, nalabo abakhethiwe uma bengasazi isitori sabo, bengazi bayapi bathini bayodukiswa, Nkosi yami, kodwa labo abazoqina bamambelele bame kuze besegcineni, athi uJesu abakhele phezu kwedwala, abalizwayo izwi lami liwele emhlabathini ovundile, athi bona abayokusindiswa. Bandla elihle, bandla elikhethekile, bandla laseSwatini, siyambonga uJesu namhlanje ophindeke waba yimap yethu, waba iGPS yethu, yebo waba ukukhanya emhlabeni othanda ungabonakali kahle nokungacaci kahle. Singachitha isikhathi sethu sisezwini elijwayelekile, elikhethekile. Ngifisa nje siboleka amazwi azothi kusikhanyisela kakhulukazi kulezi izikhathi esikuzona, ukuthi uma sekunjena kusho ukuthini, yini ekungamele siqikelele, ngaphezu kokho konke yini okumele ke siyazi ngoNkulunkulu wethu kulesi sikhathi esiphila kusona. Bandla elihle, ngifunda incwadi kaJeremiah
chapter 29 verse 11 engifisa ukuthi ke usalele ezingqondweni zethu. Kodwa before sifike uverse 11 ake sithathe nje mhlambe amavesi amabili, verse 4 no 5, Jeremiah 29 verse 4, 5. Thus said the Lord of hosts, the God of Israel, to all who were carried away captive, whom I have caused to be carried away from Jerusalem to Babylon, build houses and dwell in them, plant gardens and eat their fruit. Verse 7, and seek the peace of the city where I have caused you to be carried away captive, and pray to the Lord for it, for if in its peace you will have peace. Verse 8, for thus says the Lord of hosts, the God of Israel, do not let your prophets and your diviners who are in your midst deceive you, nor listen to your dreams which you cause to be dreamt. Verse 11, for I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and hope. Nkulunkulu alibusiswe izwi lakhe. Amen. Ake sithwebisene amakhanda. Mele usomuhle langelihle Thixo ophilayo. Siyakubonga Nkosi nanamanje uba sisondele phambi kobukhona bakho, phambi kwesihlalo sakho, lapho Nkosi sizothola amazwi afanele ukuphila nemiphefumulo yethu. Sisizeke Msindisi ukuthi inhliziyo nezingqondo zethu, izindlebe zikubona uphile emfihlakalweni, bese ukusindiswa nokuphila ekugcineni kube ivangeli sizoliphila, balibona bakude, balithola ithemba nokuphila nokusindiswa. Siyathandaza, sibonga ngoJesu inkosi yethu. Amen. Bazalwane, ngifisa nje ke sixoxe kakhulukazi ngalezi izikhathi ezithanda ukusixaka, kulezi izikhathi esekuzona, uba sikhumbuzana ukuthi konje ngabe zisho ukuthini, ikuphi engamele sikwenze, ikuphi engamele sizame ukuba siqikelele ukuze sitholakale sisendaweni efanele yomlando noma isikhathi sona lesi esithanda ukuza ngezindlela eziningi. Akekho ongaboni ukuthi akuhambi kahle, akekho onganakile, akekho ongathi akaboni ukuthi engathi izinto seyithanda ukujika. Yebo, ziyajika, futhi bayabona ukuthi noma banganganaka melusi, kodwa iqiniso ukuthi kukhulu okuzayo and kunzima and futhi kuyasinda. Bangazama ukuziba, bashaya ngathi mhlambe kusazolunga, kodwa einhlizweni zabo ekujuleni bayabona ukuthi umhlaba awusahambi ngalendlela esingathi siujwayele. And yebo, maningi ama-signs athanda basobala, ziningi izinto ezenzakalayo ezivezayo ukuthi uma bengazihleli, uma bengazilungiseleli, kungenzeka yini kube yikhathi zona lezi ezenzeka koNoah. Ngoba ngiyamthanda uNkulunkulu esimkhonzayo bazalwane nomoya wakhe, ngenxa ukuthi abantu abakaze babhubha. uNkulunkulu engabanikanga ithuba, engakhulumanga nabo, engazamanga ukufinyelela kubona. Akekho ongathi mhlambe emphileni kwakhe akaze alizwe igama elithi Jesu, akaze alizwe igama elithi uNkulunkulu, ngoba yizinto lezi esizalwe nazo uNkulunkulu ayidalile ezimpilweni zethu kusekelweni komhlaba, ukuthi wonke umuntu uyomazi uNkulunkulu. Bese kuthatha ke ukuthi ke umuntu ukhetha ukuzipositiona
ngakuphi ukuphila kwakhe noma usikhetha ukuzibeka ngakuliphi iside lokuphila njengoba benze ezikhathini zikaMa-Israyeli. Abanye bakhetha uMoses, abanye bakhetha uKora. Washo uJoshua sevalelisa wathi kuyomela nikhethe emhlabeni ngoba ukwazi ukuphila ngapha nangapha ukuthi ukhetha uNkulunkulu wekusasa ophilisayo osindisayo noma nikhetha izithixo zenu. Wathi kodwa mina nomuzi wami mina nekhaya lami siya kumkhonza uJehova. Umesevala uJesu egcinene athi akwazi ukuthi umuntu abe ndingindingi. Kuyomela khethe ukuthi uyabanda noma uyashisa. Bazalwane, uma siyezwini lethu ngendlela ekhethekile, ngifisa ukusho ukuthi sinencwadi ephambi kwethu, incwadi kaJeremiah chapter 29. Ngiyangicengene kakhulu kuyona, izocishe verse egcineni isise eBhabhilona lapho abantwana bakaNkulunkulu bathunjelwa khona. Siyakwazi ke lokho bazalwane, uyabhala kakhulu umprofeti kaNkulunkulu azakhale kwincwadi yezililo uJeremiah ebakhuza ebayala njengeningi lethu ukuthi yabona uma ningahambi kahle phambi kaNkulunkulu niyosisola nemindeni yenu. Uma ningahambi kahle phambi kaNkulunkulu nimshaya ngathi akekho ekhuluma nani, niyokhala kube nikhale kuze kube late, nikhale nize nizisole ningasakwazi ukuyishintsha into noma nokuphenduka. Elithi iBhayibheli lami sekwenzekile enxa ukuthi abantu abalaleli, sekwenzekile sebethunjiwe, sebefika eBhabhilona la kwakumele khona kucace ukuthi ubani omaziyo uNkulunkulu noma ubani ozwe ngaye. Njengamanje kuzovela ekuhambeni kwabo beBhabhilona noma sebefika naseBhabhilona ukuthi kahle hle basesekhaya eJerusalem kaIsrayeli kwaJuda besasemuva beya ezinkonzweni ngamasabatha. Yini yona le abayifunde njengamanje sekumele kubonakale ukuthi lo nkulunkulu abakhuluma ngaye bayamazi. Ngoba ngesinye isikhathi ngifisa ukusho abantwana bakaNkulunkulu ukuthi ziyafika izikhathi la uthola ukuthi iningi labantu abaningi lihamba ngezixuku, liphila lokucasha esixukwini kuthi ukukhonza abantu bebecashe ngabanye abantu. Kodwa lezi izikhathi ziyasifundisa, lezi izikhathi ziyasibonisa ukuthi kuzohamba noma sekuyabonakala ukuthi ukuya kwethu enkonzweni noma ukuya kwethu enkonzweni ngasesikhathi izinto zisangcono besiya ngenxa yokuthi siyazi into esiyalayo noma sasiya ngoba silandela. Lezi izikhathi ziyazisiphenyela zisibonisa ukuthi ngesikhathi sithi siyamkhonza uNkulunkulu besikhonza yena yini noma besisakhonza amaprogram. Lesi sikhathi esiphila kusona siyaveza ukuthi besiye ezindongweni zethempeli zamabandla noma besiya kuJesu. Ikenzeka-ke lenkinga kwiNew Testament lapho uJesu efikile enkonzweni, kunokuthi bamukele yena, bathathe yena, bezwe yena, baphilela ukuqalaza izindonga, baphilela ukumbonisa ukuthi yini enhle, baphilela ukumbonisa izikhwepha namandla abo ukuthi achieve enenzeni, baphilela ukumbonisa amagolide ayigcwele ithempeli neminyaka eyenzekile. Wabuka uJesu wadabuka, wabuka uJesu umoya wakhe wangabi muhle ngoba uJesu wayelazi kusasa lazo zonke izinto ezikhona emhlabeni ukuthi ke ziyadlula ekugcineni. Uthi umephendula umuntu kaNkulunkulu uthi akukho litshe eliyoma phezu kwelinye ngeensuku zokugcina. Baphuma bebukana bengazi ngenxa ukuthi ke balahlekelwa yinto yayiphakathi kwabe yayibalekile. Uzathi uJesu ngeqinisile ziyoba zima izinto, zibe nzima izinto ekugcineni kokufika kwakhe, baze bathi ubusisiwe osegameni lenkosi. Athi uma ebheke esiphambanweni, athi uma benza nje emthini omanzi, engabe kuyoba njani emthini omileyo. Angazi ngikhuluma nobani, kodwa ngizothi
lapho khona umuntu kaNkulunkulu hamba nesikhathi, qaphela isikhathi, ungasaleli kwisikhathi okubalekile. Qonda, azi ukuthi uma sekunje, uma kwenzeka kanje, imbhalo itheni kuthina, imbhalo isiboniseni, imbhalo isibeka kuphi ukuze singashiyeki ebumnyameni, sithola ukuhlakanipha ensukwini zogcina, ngesikhathi abantu benakho izinto ezidlulayo nezinto ezizodilika. Izwi likaNkulunkulu liyasiqaphelisa abazalwane, liyasibonisa ukuthi kumele siqaphele. Bese lithi iBhayibheli lami-ke, uma nifike eBhabhiloni imisindo izoba mningi. Imisindo Nkosi izoba mningi. Ziningi izangoma eziyovuka, baningi abaprofeti abazofuna ukuletha izimpendulo. Athe ekhathini zogcina ikhaza seBhabhilona, aziningi izinto abantu abazoletha balethe izimpendulo zizokwenzeka kubaprofeti. Ngamanye amazwi, ngeke nize nidukiswe kuphela abantu abaseBhabhilona, ngeke nize nidukiswe kuphela izithixo zaseBhabhilona, kodwa nizodukiswa even abaprofeti benu, nizodukiswa even abefundisi benu, nizodukiswa even abadala benu, nizodukiswa even abantu enibathembile nenibathandayo nenibukela kubona. Kulezi ikhali zokugcina zizoba thakathaka angalendlela ethi uma ungaqinanga embhalweni, ungayifundisisi imbhalo, lithi iBhayibheli, nalabo abakhethiwe, angazi noma yayizwa yilonto, nalabo abayi-remnant, nalabo abayaziyo into abayenzayo, uma bengaqikeleli babhekisise izinto ezenzakalayo, bayothi basayibambile. Asho njalo umpostoli Pawulo, aqaphela ngenzeka ukuthi usamile kanti kudala washayeka phansi. So kubiza ukuthi umuntu aphilele ukuthola zinsuku zonke amehlo kamoya, ukuze aqonde, azi ukuthi ngesikhathi ibandla likaNkulunkulu phakathi sekuvuka izinto, yini okumele siyenze. Bandla likaThixo, bandla laseSwatini, kule mvuselelo ekhethekile, uNkulunkulu uzosibonisa ukuthi siseBhabhilona, siseyikhathini la sizodukiswa khona. Even abaprofeti esihamba nabo, even abaprofeti abakhona khona eBhabhilona, lawa bezabe bekhuluma ngoNkulunkulu kodwa besho into uThixo engayikhulumanga. Ikhazi zokugcina-ke lezi-ke, iBhayibheli yasifundisa abazalwane ukuthi uma kunjena kubiza ukuthi umuntu azane noNkulunkulu. Ngamanye amazwi, uma ethi uNkulunkulu, kuyovuka abaprofeti phakathi kwenu bathi ngithe ngingakushongo, kusho ukuthi lokho kumele kusiqaphelise ekuthenini kumele simazi uNkulunkulu ukudlula umuntu, kumele simfune uNkulunkulu kunokuthembela abantu, kumele sihambisane noThixo zinsuku zonke kunokuthi ke sivumele nje noma yini eyenzakalayo ebandleni nangaphandle, ngoba ingozi kakhulu bazalwane, ngeke ize ibe khona kakhulu ngaphandle, izoba ngaphakathi. Kubiza ukuthi ke bandla likaThixo siyeke sasithande ngesisikhathi ukufana nezinye izinkolo, saziwa njengebandla elifundayo imbhalo, lento yamaBhayibheli ahlala kumashelfu angafundwa, lento yambhalo ephefumulele esidlulisa nje ubuso namehlo, singaqondi ukuthi iphela liphefumulelo lithini, kuzomela siyilungise ngoba lezi ikhathi lezi sayithanda kubanzima. Njengoba lisho iBhayibheli ukuthi nizofika eBhabhilona, baphakame abaprofeti bamanga, zenzeke izinto, nishiyeke nididekile, nilahle niyoze nidukiswa even nalabo enihamba nabo. Umbuzo bazalwane enginawo mhlawumbe kule mvuselelo ukuthi uma wena usubheka kahle indaba yabafana abathathu noDaniel, kubantu abangaka abaphuma eBhabhilona bethunjwe inkosi uNebukadnezar, why kwabonakala nje, kwaziwa nje kuphela abantu abathathu kanye noDaniel? Yahamba yabonisa iBhayibheli, yasibonisa ukuthi kuba njalo uma sekunzima, kuyahlungwa. Njengoba ngishilo ekuqaleni ukuthi uma uzocasha ngesixuku, uma uzocasha ngabantu, cashe ngezindonga, cashe ngama-program, cashe ngezinto azaziyo, uma seyiphela uzokwenza njani? Ngifuna ukuthi namhlanje bandla lihle kuzomela ukuthi uyilungiselele,
njengoba lisho iBhayibheli kuyomela ufike uqaphele ngoba zizoza ngesinye isikhathi zikhuluma ilanguage yaseSabatha, zizoza ngesinye isikhathi zingama-Adventist, zizoza ngesinye isikhathi ziyazi inqubo yebandla, zizoza lezi zintshutshiso nalokuduka kube ngathi sihambisana kanti asihambisani. Usethi uNkulunkulu mekhuluma kubantwana uthi uma nifika lapho akhani izindlu zenu, akhani izindlu zenu bese niyazitshalela ukudla kwenu, bese nidla lokhu enikutshalile. Angifuni ukungena kade ngenxa yesikhathi kule ndimana kuningi bese ngaxoxa, kodwa ake ngixoxe nje ukubili okuthathu ukuthi mhlawumbe yini esingayiqaphela uma lithi iBhayibheli fika wakhe indlu yakho eBhabhiloni. Kubiza ukuthi umuntu aqaphele ukuthi ungafiki uzixhume kakhulu kwizinto ezizokwenza ukuthi zikuthexe, izinto ezinjengawo amabhondi. Ngiyazi uba nendlu, ukuthola indlu kumnandi, kodwa uyabona uma uzenzela into yakho, uma umKristu uyaphepha ezintweni eziningi kunokuthi uthembele izinto zaseBhabhiloni. Ngamanye amazwi uthi uNkulunkulu ningafiki ningene kakhulu ezintweni zaseBhabhiloni ngoba yizo lezi zizonibamba. Thola ukuthi sekufika u-70 years kumele nihamba nisakwazi ukuhamba, ngena ukuthi kunezikweleti eniyikweletayo, kunama-contract enizifake kuwona, kunezinto ezinibambile. Amanye amazwi bazalwane sebengizwile bakamoya ukuthi uma ngithi kumele sizenzele, kusho ukuthi kumele sithathe izinto ezisanele ukuthi zingasi-compromise, izinto ezizokwazi ukuthi imithwalo yethu ibe lula noma sekuthiwa kuyagijinywa, izinto ezizokwazi ukuthi zingasishushisi noma sekuthiwa usathane uyasijikela, izinto ezizokwazi ukuthi sizidedele uma sekuthiwa ngempela inkolo yethu siyacompromise. Ngikhuluma nomuntu, izinto esingeke sikwazi ukuthi siphile. Yazi kunezinto abanye abangasakwazi ukuphila ngaphandle kwazo, okumele uma umKristu uyiqaphele lezo zinto ukuze zingakubambi. Kukodwa okumele sikukwelete bazalwane uNkulunkulu kuphela esimpilweni zethu, nokuthi simanzi simphilele zinsuku zonke. Ngamanye amazwi bazalwane ngizothi lezi ikhadi zokugcina zibiza ukuthi uziqaphele ukuthi umephi nombuso waseBhabhiloni. Zakheleni izindlu zenu, nizakhele izinto ezingeke zizinhlake, nizenzele izinto ezizonika ukuthula, nilalise kwezingane, ngoba sesiyasibona isimo somhlaba ukuthi naso siyajika. Ngikhuluma nebandla lesiprofeti ukuthi nayi ivaccine isikhona phakathi kwethu eletha izinto eziningi esingazi-understand ngayo. Enye iyaphilisa, enye iyabulala. Asikakazi nabo abaphathi bazo lezo zinto, badidekile even odokotela, ochwepheshe bayaphikisana. Asazi ukuthi kahle kahle kusho ukuthini, kuyaphi, kodwa thina siyazi imibhalo, sesiyazi ukuthi hayi ukugcwaliseka kwezikhathi ngoba lalishile izwi ukuthi kuzoba nzima. Imhlaba, imbuso yojikelana, kube khona ukuhlupheka nokugula ongazange kwaba khona lokho umhlaba wasekelo. Lezi ikhathi lezi sibiza ukuthi umuntu aqaphele ngoba nathi into ezenzeka njengamanje. Sasikhuluma indaba yokuthi le ndaba yokuvaccine kumele uvaccine bese unikezwe icode yakho yokuthi uvacciniwe. Nanke namafoni, ama-Apple uma sizibona kuma-internet nezinye zezinto zihamba zibonisa ukuthi kumele uvaccine unikezwe icode ukuze uthenge uthengise. Mhlambe siya lapha bazalwane, ngiyacabangela ngakabi nakho okuphathekayo, kodwa iverse ushilo uJesu ukuthi uma seqala kuba njena azini ukuthi uqala kwemihelo. Ngamanye amazwi kusho ukuthi kukhulu okuseze. Wayesethi qaphelani-ke ukuthi ningadukiswa, kodwa ke uma sekwenzeka musani ukutatazela, ninaphakamisela amakhanda enu bheke phezulu ngoba usindiso lenu
selusondele. Indaba yala bengisaxoxa yevaccine uyazi usathane, they always say the devil is in the details. Asazi ukuthi yini ayiplanayo. Ngikhuluma nebandla lesiprofetho. Asazi ukuthi yini ayiplanayo, kodwa kuyacaca ukuthi le nto izohamba hambe iye kuma code nezinamba, ngoba njengamanje uma ungavaccinwanga kunezinto mhlawumbe ubanowaziyo esingeke sisayithola. Kuneyindawo la ungeke manje usakwazi ukuthi wamukelwe khona ungavaccinwanga. Kuneyindawo ungeke usakwazi ukungena ungavaccinwanga. Siya lapho kuzohamba sonke kumele sivaccine, ngoba uma ungenayo icode nakahulumeni sebaqale bayakhuluma kwezinye indawo ukuthi uzoba sengcupheni yokulahlekelwa umsebenzi. Izohamba lonto kumele umuntu avaccine abe nophawu lakhe le code yakhe. Mhlawumbe uba owaziyo ukuthi kuyohamba ngesinye isikhathi sigcina sesingakwazi ukungena amabhenki. Angifuni ukuthusa umuntu, angilithandi ivangeli elithusayo, ngithanda ivangeli eliqaphelisayo nelisindisayo. Mhlawumbe kuzohamba singene singakwazi ukungena amabhenki ungavaccinwanga. Ama-ID yethu azoba ngama-code okuvaccino. Ngeke usathenga, ngeke usathengisa, mhlawumbe ngeke usangena esitolo uthenge, mhlawumbe ngeke usangena naseyimotweni ababhanwini, mhlawumbe ngeke usangena ndasazi. Kodwa siyasho isambulo abanganalo uphawu lesilo, abathengi, abathengisi, athi umambule uDrago wanikeza amandla isilo ukuthi lo khulekayo kuya khuleka kwisilo, noma lo khuleka kwisilo akhuleka kuDrago. Yebo, kodwa egcineni abangana uphawu bese iBhayibheli wawushushiso. Angazi bazalwane, ngizama ukuqaphelisa abazalwane ukuthi nani ifundeleni, zibhekeni, bukani, ngoba siyaziwa njengebandla elifundayo ukuthi lezi ikhathi ngempela zikusho ukuthini asazi, kodwa siyambonga uNkulunkulu sikhanyiselayo ukuthi mhlawumbe sesilapho, sesiyasondela lapho ekuthenini kuzohamba kufunakala icode, ID yokuvaccine. Bese iBhayibheli ke uma unganalo uphawu awuthengi, awuthengisi, bese yaqala ke indlala, ngoba iyona uSathane la aqala khona ukuthi abantu bakaNkulunkulu before abashushise ngokuba limaza nokubabulala nangenkembo. Qala nje ngentelula yendlala, ngoba uma umuntu elambile akakwazi ukucabanga. Uma umuntu elambile uyasaba. Uma umuntu elambile, yebo, uba buthakathaka. Uma umuntu elambile uvumela noma isiphi isimo, kulula ukuthi acompromise ngenxa ukuthi indlala izoqala ngawe baba, iqala ngawe umfundisi, iqala ngawe mama, ibisahamba iye einganeni. Yothi uma singena einganeni bese siyaqala ke lapho sesivumela noma yini ke eyenzakala empilweni zethu. Bese lithi iBhayibheli egcineni ke nabakhethiwe bazoduka, ngoba indlala iyagulisa, indlala iyabulala. Yebo, indlala ebhlungu. Yiko ke ngifisa ukuthi ke uma ethi uNkulunkulu fikani eBhabhilona nizenzele izinto zenu, ngamanye amazwi phumani kulo iBhabhilona abantu bami, phumani ezikweletini zalo. Umuntu kaJesu ngikhuluma nawe, umAdventist okhethekile. Yabona izikhathi zibiza ukuthi buyela kuma finances books akho, hamba ubheka izimali zakho, qala uhlele izimali zakho kahle, uphume ezikweletini, uphume ezintweni ezizokwenza ukuthi ivangeli ulicompromise uma uSathane sesishushisa ngesabatha emisebenzini yethu. Ngoba nansi into ezokwenzeka, uzothi uma usulambile uSathane ebesethi ke brother sister awukwazi ungasebenzi ngesabatha. Uzofika uthini ke? Athi awukwazi ungasebeqalile iningi lethu, yebo sesibuthakathaka lapho isabatha asisathatha notice, ngoba uSathane unjani izinto uzenza kahle enganakwanga, kanti sitha sephakathi notshane. Abawaziyo ama-wildlife lawa lama program ekesiwabukela ko-Geographic National, ukulibona ibhubesi uma lizozingela inyamazana
alivese nje ligxuma elihlali. Nkosi yamakhosi, ukulibone lihamba phakathi notshani lihambisa kwenyoka. Ngaso sikhathi inyamazane izolokhu ithi mayiphakamisa ikhanda ingaboni lutho, ingezwa lutho. Ngaso sikhathi yona inyamazane icabanga ukuthi akho lutho. Ngaso sikhathi utshani buthule buthe cwaka. Kanti ngesikhathi utshani buthule abuthule ngoba buthule kunento ehamba phakathi notshani. Izothi mayiphakama inyamazane ithi yaphakamisa kuma ngathi khona into eyizwayo bese yathula. Ithule ngwenyama uze ishane inhliziyo kuphela. Yothi misisuka lapho ihambise kwenyoka. Ngesikhathi inyamazane ithi yaphakama ingaboni lutho. Kanti hayi ngoba utshani buthule kunesitha phakathi. Athi umpostoli Petro, ngakho ke qaphelani maKristu amahle ngokuba isitha uSathane siyahamba siyazulazula siyabhodla. Sifuna esizomthola ebuthakathaka ezwini, sifuna esizomthola ebambeyeka, sifuna esizomthola olahlile. Basho njalo Tsotsi, sifuna esizomthala ongalindela. Athi uthi sizozela zalala kwafika umnyeni. Webazalwane, ngifisa ukusho ukuthi kungabuka ngathi izinto azonakele. Isitha siyahamba phakathi notshani and siyazi ke ukuthi ke ekugcineni into ezokwenzeka inyamazane izobona nje ngonyazi ingazi nanokuthi lengonyama iqhamuke kuphi. Ibivesi isondela, ibivesi ikhona ukuthi ubutshani buthule akusho uSathane akanyakaze, ukuthi izinto zisafana akusho uSathane akekho emsebenzini. Yebo, he's always behind the scene kwasemandulo. Akazi asa ngobuso kodwa abamaziyo bayazi ukuthi uthula kotshani akusho ukuthi isitha sikho. Ngakho ke athi uPetro, qaphelani ke maKristu amahle niphakamisa amakhandeni nazi ukuthi uSathane uyabhodla efuna ezomgwinya. Athi ngakho ke zibekeni ngaphansi kwesandla esinamandla. Athi niphansa kuye ngoba uyakhathala. Uyakhathala bazalwane, uyanaka. Asikho isikhathi angeke angasinakekeli ngaso. Asikho isikhathi angeke asiyekelele ngaso. Asikho isikhathi siyasisodwa ngoba ibandla lakhe walithenga ngegazi lakhe, walilanda emandulo ezikhathini ezinzima waze walithala eliyolithwala azaliletha. Asho njalo umpostoli Petro, uPaul athi ulipresenta lingenasica phambi kwaNkulunkulu asisodwa bazalwane. Uyanaka, uyakhathala. Ngesokuthi kwemKristu phuma ezikweletini, phuma kwizinto zaseBhabhilona, phuma kwizinto ezikubuyisela emuva, phuma kwizinto ezizocindezela ukuthi ngelilanga uyithole ungasakwazi ukuphuma. Uyabona lesi sikhathi sesinzima kakhulu ngoba kumele even uqaphelane nezinto ezizwayo. Abantu sebalicompromise ivangeli la ngaphandle. Ubezwa abantu sebelokhu becompromise yonke into. Uze bekhuluma sebelokhu bethe hayi into esizoyenza, singathini, singenza njani, kunzima, ngizodlane. Abantu abami uma nguye kumsebenzi ngithandazeleni bazalwane, ngiyafisa. Phuma kumaKristu kanjalo, phuma, hamba namaqhawe, ima endleleni yakho, umfike eBhabhiloni, zenzele into zakho. Idla uphuthu lwakho olunamazi noshukela kodwa olubusisekile kunokuthi udle izibiliboco zaseBhabhilona. Yethi ke uNkulunkulu umshile umlahlile. Abafana bacela amanzi nemifino ngoba baqonda, ba-understand ukuthi izinto zaseBhabhilona ziza zimnandi, zijuicy, kanti yet deadly, ziza nokufa, ziza nokumlahla uNkulunkulu. Umuntu kaJesu, ngifuna ukuthi kuwe masengivala yaka izinto zaseBhabhilona ezizokwenza angazi ngapha angazi ngale ngaseSwatini kodwa la ngikhona bekusanda kubatshena abanye abazalwane ngathi hambani niyofuna indawo enduneni niphume kula madolobha ngoba iwona lawo madolobha lawo azosenza ukuthi singene kangaka ngoba yonke into seyaba isikweletu, indlu isikweletu, imoto isikweletu, into egqokile isikweletu, ukudla okuhlaya isikweletu, yonke into egcwele endlini yakho yona uphefumula isikweletu, ukufa kwakho isikweletu, yonke indawo. Ubusucabanga ukuthi uSathane ngeke zakubamba. Wena uyobokuqala uzoletha ikhanda lakhe azokubeka uphawu ngenxa ukuthi usentendeni yesandla sakhe lokuyisa isikweletu. Phuma ezikweletuni, sibeke endaweni efanele, indawo ekhethekile. Uma sithandaza bazalwane, uma sithandaza ngani zikaJesu, ngifisa ukuthi ekugcineni lithi iBhayibheli nifike niyitshalele.
tshalani ukudla kwenu, tshalani amasimo enu, tshalani nidle enekuvunile. Lento ikhulunywa kuJeremiah. uNkulunkulu elungiselela thina athi nifike nitshalele ukudla kwenu. Mina ngithenga yonke into ngoba kuyofika la ningasakwazi khona ukuthenga. Plant your own gardens and eat from your own products. Fikani nizitshalele nizidlele lokho ngoba sesiyalapho bazalwane baningi abayobambeka emadolobheni abazalwane befuna nedolobha. Yathi lona loba ingozi. iBhayibheli yasiqaphelisa yakana amabhond yakana izinto nifike nitshale ukudla kwenu ukuze uma sekushaya ikhathi zokuthi asithengisi ngaloku tatazela sithele emva kwendlu thatha ispinach sakho nekhabishi lakho valele ebhodweni umbongo uNkulunkulu emuhle ozokwenza umusa and ngiyamazi uThixo ethembekile kulabo abazomthemba uThixo uyabesebenza emfihlakalweni buyobe bevuna igaxa engaka zamakabishi gaxa engaka so zeyipinach zamabhitru namazamba nobhatata amadume bazobe bevuna ngoba bengatshali bebodwa kodwa uNkulunkulu bethumela izingilosi zakhe ukuthi zilondle ibandla likaIsrayeli ngoba okaIsrayeli ozeli akalali elondoloza ibandla lakhe. Ngifuna ukukhuluma nebandla this prophet, ngifuna ukukhuluma nama-Adventist amahle ukuthi lezi khathi ziyasondela. Umbuzo ekuseni nje ngabe siready ukulalela uNkulunkulu eBhabhiloni. Uma nifika eBhabhiloni ningalaleli umuntu bazofika abaprofeti bekhuluma izinto. Qaphelani izinto ezikhulunywayo emapulpitini, niqaphele izinto ezikhulunywayo abantu, niqaphele izinto ezenzakalayo. Adilalelani mina ngoba bazontshela into engekho. Sondelana ezwini maKristu amahle, imithandazo ama-altari asekuseni akavuke avuthe phambi kaNkulunkulu ayinuka impepho yamthandazo. Yebo masilala alishone izimpilo zethu sizibeke phambi kaJesu, sizibeke phambi kaNkulunkulu ngoba asilazi kusasa ukuthi lisiphatheleni. Kuye olibonile ikusasa liphela, sizothe intendeni esandla sakhe akaphinde anqabe nathi angavumi. Bazalwane ngiqedile izingane zikaJesu engifisa ukusho nje ukuthi ngabe usafe yini eBhabhiloni noma usophakathi. Esithi ingilosi phumani abantu bami, phumani kulo iBhabhiloni akulona lezingane alidlali. Yebo umnikazi walo usebenza 24/7. Ngakho ke uma sekunjena uNkulunkulu usiqinisekisile kumaze siwafundayo ukuthi aninodwa. Ngiyayazi imicabango emihle ngane, ngiyazazi into engizozenza njengoba ngangenzile koGibhithe phakathi eGosheni ngabanakekela phakathi kwezinhlupheko ezu-10 kanye nezinhlupheko zeSamuel chapter 15 ezisazokwenzeka. Abantu beshiswe ilanga bamthuka uNkulunkulu kube khona indlala ezweni kulezo zikhathi lezi njengoba ngabanakekela emililweni yaseBhabhiloni phakathi ezingwenyameni zamabhube njengoba ngabagcina. Ngizobagcina ngoba ngibagcinile emandulo. Yebo ngoba nganginemicabango emihle ngabo, imicabango yokuthi ngaphumelelisa kuso sonke isikhathi nesimo senzakala emhlabeni. Ngakho ke asikho isidingo sokusaba iCovid, asikho isidingo sokusaba ivaccine, asikho isidingo sokusaba izindlane ezinhlupheko okwethu ukuthi silalele uNkulunkulu omngcwele ukuthi uthini ukuze sihlezi siphephile, sihlezi sesadini elifanele elingeke lisibuyisele emuva kodwa kunalokho elizosilekelela ekuthenini sikwazi ukumlinda uNkulunkulu, simlinde uJesu ukubuya kwakhe singaphazanyiswa lutho olwasemhlabeni. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anigcine. Ngiyabonga umfundisi uMamba ngethuba elikhethekile lokuthi uphinde ulethe imvuselelo ebandleni likaNkulunkulu. Kungayona imvuselelo kuphela ebandleni kodwa nakuthina Nkosi yami kube imvuselelo. uNkulunkulu akubusise nomndeni wakho nebandla neconference yonke. Siyathandaza ngoJesu. Amen. Ake sikhulekenike. Melusi omuhle nophilayo, somandla othandekayo, siyabonga ukugcinwa nokukhathalelo kulesi sikhathi esikusona. Sibonga ubusa wakho, sibonga uthando lakho. Phinda ke mvana yokulunga usilekelele kulezi zikhathi esiphila kuzona ukuthi usiqaphelise,
usisize ukuthi kuwo konke esibhekene nakho sazi ukuthi akekho onjengawe, akekho ofana nawe. Uyithemba lethu, sithembe wena, kukho esimazi. Sizothi namhlanje Nkosi kule mvuselelo, nqaba nathi ungavumi Nkosi uba silahleke sesifikile emngceleni yaseKhenana, silahleke sesifikile emngceleni yokubuya kwakho, silahleke gcine sesihambe nawe. Asikwazi Nkosi uba sibe zitebhisi, sibe ngama-flag, sibe ngama-sign akhomba indlela kodwa ngeke afike. Sicela Jesu othandekayo ukuthi Nkosi silekelelwe, siphathwe, siqiniswe, sazi ukuthi kasime sihlomile ikhali zikamoya, ngoba Nkosi asilwi nyama gazi kodwa silwa nemimoya yomkhathi efuna ukuthi ukusidukisa, ukusihlahlekisa. U-Antichrist efisa ukuba Nkosi yami sicindezele imithetho yakho, siyimoshe, siyibulale. Faka uphawu oluhle oluphilisayo, uphawu lesabatha, uphawu olubusisekile, uphawu lukaMoya Ngcwele. Imvula yokugcina inethe phezu kwebandla lakho, sikubone uJesu maqhamuka, sikulindele. Siyathandaza, sibonga ngoJesu inkosi yethu. Amen. uNkulunkulu anibusise.